ngoJanuwari nakho mase kuvaliwe amatohweni emsebenzini uzozama ukuthi ehle sikwazi ukuthi silungise lento le manje njengoba nifika njena sengijabule kakhulu ngoba manje ngiyabona nami isikhathi esihambile ngesikhathi selokho nahamba inkulumo nami lokho eyama kanjalo ekutheni ke inkulumo mengithi yama kanjani yama ngoba lokho ayengithembise kona akukho umyakazo akukho okusenzekile ngathini akukho okusashintshile enkulumeni yakhe ayigcine ethini uzokwehla sikwazi ukuthi sibonisane sihambe siye emaster siyokwenza lento esiyenzayo. Yebo ilokho nje kusamile Khabazela kusamile akakenzeki lutho impela nje. Okay, ngoba kwagcina ukuthi uzosuka yena from eGoli abuye eze la azosayina noma azokwenza njani. Yebo into eyayifunakala namanje esafunakala kwaukuthi nekufanele besayine bonke ngoba ikakhulukazi yena ngoba uyena umuntu executive so njobe executive nje kubhalwe yena uyena ke okufunakala ukuthi eze ke kaMaster kufunakala yena kodwa ke mangifika kaMaster mina ngoba bese ngile kwathola ukuthi okay nalabo dadewethu nabo kuzofanele besayine kuneform abanginikeze yona ukuthi leyo form le banikeze bonke labo dadweni laba ukuthi bayisayine then emva kwalokho ke kobe sekwazi ke ukuthi sesibhekana nawe ke kuphela zonke izinto eziphathelene nezendlu sekuzoba wena nathi kuphela ukuthi sikwazi ukuthi nesenze indaba inhlelo zokushintsha. Kuthabela ngibuze la. Yebo ngoba kulabo dadweni laba angicabanga bawu4 khona oyedwa mina thina sakhuluma naye lokhu uyena izinto ngathini uyena onepower yakho konke. Ngoba yena hayi shem sathi masikhuluma naye sezwe ukuthi umuntu oright and akanankinga ukuthi abuyisele umuze egameni lakho ngoba vele into ekumele ayenze. Ngoba ngiyathemba ukuthi kwakuvele kuyisifiso sababa wenu ukuthi kube kanjalo. Yebo kunjalo udadewethu kuyekushuthi lo okuyena iexecutive uma wena njengoba wakhuluma naye akatshengisa inkinga yokuthi kukhona into mhlambe esingazwani ngayo naye kodwa manje mina isicelo sami njengoba senize niphinde nabuya nje sokuthi phela ke njengoba bebonke bekhona lapha eGoli and sengithole information ukuthi bonke badinga ukuthi basayine begcwalise iform le yokuthi yonke into ke manje emaster isizobhekwa mina. Isicelo sami ileso nje kuphela yokuthi ngicela ke ukuthi njengoba phela babethe bazokwehla noma iform lena ubaba uMgwazela ngayithatha abanikeze into elula futhi le afike banikeze bafike beyisayine khona ke kuzosho ukuthi makukhona umuntu onenkinga asho loyo ongeke akwazi ukuthi nasayine achaze ukuthi yena into eyenza ukuthi angasayini yini. Kahle kahle baba la mangigcina ngikhumbula kahle hle ngikhumbula ukuthi kumele bona behle basuke eGoli beze la eMaritzburg. Yebo kunjalo ngokukhuluma kwami nami nabo baba abantu bathene njengoba mase kuvale uDisemba sekuseyikhathi zamaholiday ngoJanuwari bathene bazohamba baye eThekwini. Ukubuya kwabo eThekwini ke bobe sebengitshela ngesikhathi behla nje bahambe beye eThekwini bobe sebengitshela ukuthi nayi ke mfowethu sesiya eThekwini. Ubuya kwethu eThekwini ke cela ukuthi sihlangane nawe edrobheni sikwazi ukuphatha zonke izimfanelo sikwazi ukuthi silungise lokho okufanele owawucelile ukuthi sikulungise khona. Kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi sengiyabona ukuthi naye akwenzekanga ngoba unakho uJanuwari ushaya isizwe sekuzobe libhekele mina. Ngicela ukucacisa okunye ke la Khabazela ngoba phambilini kade senza episode 8 engazi ukuthi mhlambe khona into engazange icace kahle ngicela ukuyicacisa futhi balaleli ukuze bacacelwe ngoba manje khona umuntu ozokuthi acabange ngeindlela le ndle engikhuluma ngayo indle sembali. Indle sembali eyami akuyona yasekhaya eyami le ndlu le eyasembali. Indlu esekhaya esemafamu indlu ubaba abanikeza yona bonke amantombazane oma u4 abahlala khona ekhaya
abanikeza yona ubaba, nendawo eyiplaza ongatshala umoba, ungatshala ihlathi, ungatshala noma yini. Leyo ndlu le ile esekhaya. So angifuni ukuthi abalaleli baphambanise kube ngazuthi le ndlu mina engikhuluma ngayo ngikhuluma ngekhaya leli ikhaya elikhulu. Ngikhuluma mina ngendlu yami mina eseMbali ekade ibiza ubaba ekade sihlala khona sonke siwumndeni. Ubaba uthe sesabela wasabela sonke ngokulingana. Wathi wena mfana ngizokunikeza indlu le encane wena edla eMbali. Waphinde futhi wasala kuyona. Ngaphinda futhi ngasala kuyona kule ndlu le njengamanje njengoba ngisaseli kuyona. Njengoba namanje ngisaseli kuyona futhi ubaba angishiye kuyona. Wathi ubaba awukwazi ukuhamba wena uyothenga indlu kwenye indawo ngoba wena indlu yakho le ikhona indlu yakho. Ngaleyo ndlela enjalo ubaba emetheni angikwazi mina ukuthi ngiphume ngiyothenga indlu ngoba mina ngangifuna ukuthenga indlu yami. Kodwa wathi ubaba awukwazi ukuthenga indlu lena indlu yaseMbali uzoyenza njani yona ngoba eyakho. Mina ngangazi ngewili ukuthi nakuwili uyibhalile wayikhulumela nje ngomlomo. Mina sengimtshela ngithi baba sengicabanga ukuthenga indlu. Wathi ubaba yini uthengela indlu? Naye sengifuna ukuthenga indlu manje ngoba vele singasebenza nginomsebenzi vele opermanent. Wathi baba angeke uzukwazi ukuthenga indlu leyo ngoba umuzi wakho ukhona nje useMbali. Yilapho ngaqala khona ukwazi mina ukuthi indlu eyami. Ngingakayiboni nokuyibona iwili ekhaya ya le la nisuka khona. Wachaza wathi ubaba wenu bewumuntu obe nendawo enkulu. Enkulu ngempela. Enkulu ngempela. Wathi ngokucazela kwabo wathi khona abacazela abanye sebayidayisa. Kunjalo Khabazela. Manje into enye futhi ebuye ngingayizwisisi kahle. Khona othi kubona iwili yena akayazi. Ngiyabona ke nami iyangixaka leyo nto ngeKhabazela. Ngoba ake ngikhulume ngendaba le yasekhaya ngaphambi kokuba ngene le yelokhuzane newili. Ngendaba yelokhuzaneni yasekhaya ubaba ngesikhathi esabela wababela bonke amantombazane yonke. Hayi ungayi-answer nje sabela. Hayi leyo lokhuzane. Okay. Hayi yilabo abantu laba abathanda ama insurances. Okay. Yeah. So leya ngithe mina ngoba ngiyahamba ngekhaya njalo makuphela inyanga ngiya ekhaya ngiyobheka ekhaya njengoba ngasekho umuntu nje. Kahlangana nabantu basendaweni. Bathene hawo dadewenu yini le abakulisela yona. Ngathi mina ngikhuluma ngani kanti abantu sebengenile ku social media mina ngingazi. Babheka bathi hayibo siyibonile indaba yakho lapha kumgwazela. Ukhuluma lapha wena uthi kanje. Odadewenu bokhohlisa abantu abangazi. Ngoba thina sihlala la efaye sikhule nani siyawazi umndeni wakaMchunu. Siyamazi ubaba khona ukuthi wayenjani. So ufakazi thina kade sifika sizofuna indawo sithi sifuna ukuthi sibasidayisele indawo. Njengamanje nje kunabantu ngithi bayidayisela indawo yena odadewenu uyasho umuntu lo ohlalayo ukhona abamdayisele yona ukuthi hayi yena wadayiselwa amantombazana kaMchunu amabili. Usho ukuthi amabili ke